Kudingeka sehle entweni eziningi, sehle nalapho esizihlala khona, sehle lapho esibona khona ukuthi uNkulunkulu maybe angasibona khona. UNkulunkulu usifuna siphansi la. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Abasethi uJehova yehla, uma usehla ngizenelisa ukukuvakatshela nasendlini yakho. Amen. Kodwa uma uphakeme ngeke ngenelise ukukuvakatshela Zakewu. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Izwi lenkosi lifuna sisuke ezintweni esibona ngalo uNkulunkulu sibona sikizo. Amen. Ufuna sisuke ezintweni esizibona ngani zingcono nasebandleni. Amen. Angazi uyangizwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Uma ungasuka lapho uJehova uzenelisa ukukuvakatshela. uJehova uzenelisa ukukusebenzisa. Kodwa uma ungahlala eluthweni wena ozitshela ukuthi uyilo kunzima ukuthi uJehova azosebenza. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Lithi iBhayibheli uma uJehova uZakewu esehla la uNkulunkulu nansi into embambayo ubanjwa inhliziyo yakhe ukuthi iyavuma ukwehla akabanjwa yimpilo ayiphilayo kodwa ubanjwa inhliziyo yakhe ebonisa obala ukuthi iyamfuna uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Amen. Uyabona kulabantu abakhona esontweni la abangani bayamphilela uNkulunkulu kanti bona lo nkulunkulu abahambisani ngempilo abayiphilayo. UNkulunkulu uyabazonda abantu abanenkani. Uyabazonda abantu abazibona ngani bayamphilela bengamphilela. Uyabazonda abantu ababona abanye abantu bengeke bafinyelela kuJehova kodwa kuyibo bodwa abangafinyelela. Haleluya. Amen. Uyabona uJehova uma emehlisa uZakewu uthi yehla ufana nelalabo bonke abaphansi. Yeah. Haleluya. Amen. Uma ungayehli ufana nelabanye Yeah. ngizenelisa ukukuvakatshela. Ngiyabona okukwenze waqansa nje ukuthi uyamfuna mina. Haleluya. Kodwa ngoba sengikhona mina Jehova yehla ulingane labanye. Yeah. Haleluya bangcwele. Amen. Isikhathi esiningi uma sifuna ukuhamba loJehova yehla ulingane labanye. Amen. Ungabona abantu